ufe futhi soloko sikhona la mtimbeni wakho. Lalela. Isithwalo sakho wena ungasenzi sami. Wena mawungakhona ukuphuma eGibhithe, thina masiphumile, ngacabanga ukuthi sisahamba eGibhithe. You understand? Mina anginabo ubumnyama futhi I'm standing tall on myself. Ngizogcina ngokukhuluma mina uNkulunkulu ungikhiphile ebumnyameni. To me. And there is nothing you can say or nothing you can do to claim anything on my body, because even in the beginning you did not create anybody. You did not create my body. You did not create anything. Uma ngathatha ipoison ngayidla, ngafika esibhedlela bayikhipha leyo poison ngedrip, ayisekho leyo poison emzimbeni wami. uNkulunkulu ungithathile wangihlanza wakhipha konke lokhu mina engikufakile. There is nothing left or whatsoever in my body enobungozi. And I'm proud to say that. Wena uma uthothe isivumelano wathi isithwalo angendawo, mina ngiphaphamile ngalawa wami I2. Qhubeka wena usindwa amajazi. Mina ngisiba yiBBL yodwa. Usayithomo izanami thomo yama level batshela. Kusele nje amareza la emzimbeni wami lawa engangigcabe ngawo kuphela. Lezo igcabo nazo zonke lezi zinto ziphumile, angisindwa ilutho mina. Ibhegi yami ineBhayibheli 9:7. Kube wena usindwe emituntu uphinde ugace yonke into omele uyigace, angifaki. Manje wetumi kulabantwana bakho lo obakhulisile ubashiyaphi ke njengoba sokhuluma so namhlanje? Bebe kuphi kanti sonke lesikhathi? Bebe nami. Bakhuliswe nguwe phela. Ngisho nje ngithi bebe nami na manje mangicala mina ukusindiswa. Bebe nami bamavekeza kuyenzeka uthwase mase uthwasile uzibonele yakhe indlela. But if nabo labantwana laba bafuna ukuba under bathi lo baba wenza ivideo ngami 2 days ago bothini khehla lami? Gogo. Bathi bonza ivideo bothini kule video? No, bengibuka nje gogo lana ngibona kungukuthi ukhuluma kabi ngobungoma manje ila khona sekungithinta khona ukuthi why mawuphuma ungaveli uthule uchubeke ngaloko suchubeka ngakho cause thina lobungoma gogo ngisho kungukuthi into leyasingena azange size siyilandela. So uma kungukuthi sozokhuluma kabi ngalobungoma futhi kuthina ngisho sisebelaphi bendabuko endangeke awangiphenduli utheni ngami? Angisho ngiloko ngikuchazela kona. Ya kodwa sorry kancane. Ngisho ukuthi ungangitshela ukuthi ubuyaphi nobungoma utheni ngami ngoTumi. Ungathi ukuthi ubuyaphi ngobungoma nami nginestory sami nangi nomahlele endleleni unestory sakhe. Wena isho mina ukuthi wena Tumi ngithe lokhu nalokhu ngawe. Ngiloko ngikuchazayo gogo ukuthi into engiyikhulumile ngiloko ukuthi uma uphuma ebungomeni musa ukukhuluma kabi ngobungoma uziphumele wenze lokho okwenzayo. Ngingakhulumi nge-experience yami, ngingakhuluma ngawe mina. No, akusiko ukuthi ukukhuluma ngami but angisho lento leyo gogo ubuyisebenza wena. So mase ukhuluma kabi ngobungoma kungukuthi ngalezi zinto nje lokuzikhiphayo kungukuthi inkukhu ayigezi umuntu ibisi njani zonke lezi zinto lezi gogo wakha ini kahle wena. Ngakha ilight kumnyama, ngakha ilight, it's dark. Ngakha ilight. Umuphi umfundisi wena oke wambona enza ivideo ngami ndethamisa ngoma athi nyekela ukukhuluma ngabafundisi? Umuphi umfundisi owambona wena ethamisa ngoma ayenza ivideo athi uSkhothena akayekela ukurecruit abantu ngezi athi abantu bajike babe izangoma? Umuphi lo umfundisi owambona enza live ngalokho noma enza ivideo? Kukuhlaba kuphi wena? Mina mangikhuluma ngeyami experience ngoba ngikhuluma ngendlela yami
wayimele ngithule ngeyami indlela engihambile. Uma ngabe mina bengiyiskema ngikhuluma ngobuskema bami, uma ngabe mina bengiqola abantu ngikhuluma ngokuqola abantu kwami. Uhlabeka kuphi wena noma uhlabeka ukuthi ngikuphucisa into emlomeni? Hayi Sikhotheni ophucanga umuntu isinkwefu emlomeni. Yithi bazobe bakhona abantu abathi kusasa bothwasa. Angiphendule, uhlabiswa yini ukuthi uziwenze ivideo ngami? Uzufuna ukuchaza, uchazani? Because mina I'm explaining my road, I'm explaining my journey. I'm not talking about you, I'm not talking about anybody, I'm not talking about anyone who is a healer. I am saying isangoma, which is myself. Uthi uziwenza ivideo pho uhlatshwa yini? Lamagama osuku wakhuluma ngobungoma. Ubungoma ebengikubo. So wena uchaza ukuthi njoba ngidivorceile ngingakhulumi ngomshado, ngingakhulumi ngedivorce. Bengishadile ngizokhuluma ngeexperience yami yomshado. So uchaza ukuthi nangiphuma ngingakhulumi ngomshado, nginga-advise abantu ukuthi hela emshadweni kunje kuthini. Hayi akunankinga gogo. Ayikho intembi engizoyikhuluma enziwa uwe, ngizokhuluma intembi enziwa yimi. So wena kushuthi boyenza lento engenzayo mawuhlabeka. Uma wena bongasile sangoma esifake njengami ungahlabeki. Mina ngikhuluma about my fakeness. Ngikhuluma about my fakeness, ngikhuluma about my journey. Ngikhuluma ngokuthi ngiyifake, bengiyifake. Ngikhuluma ngami uhlabiswa yini wena uzwenza ivideo? Kushuthi wena lento engikhuluma ngami ukuthi ngiyifake yile nawe uyenzayo. Angizoleka manje uzophatha umzalwane makathi hehe lento abazalwane ayikho, ngazi ukuthi mina le ngihamba ikhona unkotelona. Manje gogo njengoba uthi wena uyifake, labantu labo bathwasisa nalabo balapha, uma bangabuya batolanda imali tabo la kuwe. Lalela, listening baba ne. Angithi nina niyakwata mangikhuluma ngobufake bobungoma. Niyakwata mangikhuluma ngobufake engiphuma kubo. I'm saying to you, ukwatiswa yini if mina ngithi ngifake mina. Lo engingakusho ngami nakuphendula nakuyenza. Akekho umuntu ozothi ngangena esigodlweni sakaSikhotheni ngangasizakala. Uyangizwa kaSikhotheni ngangasizakala. Ozothi azange ngasizakala he kwabanjanjanyana akekho. So I'm standing tall, I'm saying that side angifuni. It was not meant for me. I'm busy. It was not meant for me. It was not meant for me. So ukwatiswa yini? Nanoma ngabe kunjalo phela Duma, wena phuma kahle ungakhulumi kabi ngento obuya kiyo. Angisho kufana nokukhuluma ngendlela yami engihambile. Hawu, mangikhuluma kabi ngomshado, angithi umshado wonke okay. Ngikhuluma ngendlela yami, ukhuluma ngengakubala ngoba ngikwazi ukwazi. Ngengakubala 839 951 51. Mavekuza, you did a video about me 2 days ago. I don't care and it's okay. But ngiyeke umfunani. Botheni mkhulu Sipho? Ya manje mkhulu ngicabanga ukuthi lana ukhuluma ngezinto ebekuukuthi yena ubezenza kushuthi mayesephuma kulezo zinto mayesephuma uphuma neqiniso futhi akasafuni ukubuyela lapho endlule khona ngendlela okwenzeka ngayo yena ukuthi azafike kule stage lesi ukuthi manje uyaphuma yabo. Even though Butsi Simphiwe noma abuyela uSikhotheni ayibafuni ayisifuni eyakhe ifuna yena ilife yakhe. Mina ngichazwa isibindi uthi emzimbeni wami ngisesenakho kwamadlozi. I respect you a lot. I respect your decision. I respect your feelings. I'm not gonna stand here and say anything bad about you or to you. However,
you don't have any right or sorry about that. However, you don't have any right or whatsoever